Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Inkeza. Lami igama ngumfazi Ntuthu Khumalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicale nje show to subscribe. Ungakhohlwa ukucomment no-like no-share. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu kuvuka umunyo kwaye ngumsakazo Ukhozi FM uSibu Buthelezi ngenkathi ebonga abantu ebambamba iqhaza elikhulu ekungeneni kwakhe kwezokusakaza. Kule video ayifikwa yinami ekhasini lokuxhumana lapha ku Facebook la kade khona afaka isithombe owayesakaza semsakazweni Ukhozi FM wasebhala umbhalo uthi-ke for this one ngichoma uphaphele gwalagwala amadoda who saw something in this man. Pastor NJ Sithole, uLinda Sibiya, uMakhosi Khoza, while at Gagas 99.5 uBhodloza Nzimande, uBheki Msane, uRev PV Zulu and Mlamuli Nxele. Sasike siwuqopha nathi umlando ka 3.6 million listeners. I'm sure lolu hlelo luyodlula ku 4 million listeners njengamanje uma lungakadluli ingane zakwethu. Ngibona ama comment bela abantu abaningi bekhombisa lapha ukuzwelana naye ukuthi ke engathi impela uyakhumbula lapha nasasemsakazweni Ukhozi FM. Kusindisiwe Bhengu Ngwenya uthi siyamhlonga nawe esafo lembiza shame uthabani esidlameni ledlula manje ku 4 million. Msingisi semnxaba uthi DM Mntanami ke lapha na enhle eziqubu uthi Shenge sokwalisa uvumani Shelembe uthi ubaphilisile abantu Shenge kuwena siyakholela futhi ke kusekuningi osangakwenza abantu. Ngiyafisa uthole the right platform. Baningi abantu abadinga amagama okuphila avela kuwena Sotobe egama Mpangalala uthi kushoda ivoice yakho kuphela kulama instrument Shenge our Sundays will never be the same. Ingane zakwethu sabele mpele uthi kodwa lo baba yayi wanyamalela empilweni zabantu laba bebekudinga khona ukukhuthazwa uwena. uSipho nje ke uthi usathana uziphila amandla ngalenxeko kodwa ke uNkulunkulu ubhekile ulindo wakho umzuzu mphampu lomelele phuma kude uthi sizikhombisa izihlobo zabantu engithatha lezi ezithathu kubantu esizibiza ngama VIP VNP kanye nama VDP. Sawubona Shenge. uEmmanuel Mrelase Malinga uthi God bless you Shenge, okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka, owakudalele wena kuyofika noma ngabe kunini. Ingane zakwethu baningi kakhulu abantu abathe kuphawula kula posti laphana kodwa ngithe ngidonsele nje bambalwa uze ukuthi baphawule bathini mayelana nevideo kade ifake uShenge uSibu Buthelezi ekhasini lokuxhumana ku Facebook la kade khumbula khona abantu ababamba elikhulu iqhaza empilweni yakhe laphana kuzadlala indima enkulu umsakazweni Ukhozi FM. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula ngalolu daba? Felihlano comment section ke ngizwe ukuthi lithini lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona ingane zakwethu ngiphuma nje nami kodwa ngiyathembisa uyabuya ufuna ezinye izindaba ezilandelayo kwe video elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.